yo uzosa lapha ngemikhona noma ngama ngale kwalabo abantu uyabuza umthetho kuthi ucaca nje mthanda na kubuza umkhwanazi uyabuza umthetho kuthi ucaca nje mthanda na fuma makode ngeculo
Spano.
Bengithi usememeza kakhulu amameza abantu benkomo akuzeli muntu unganene wena ufana ubize ngokwamlungu akaza memeza ene manje MC ekhathini shikanise simenza noma yini ukuthatha bathatha onke kanti